umuntu wayengaganiwe wayengamngeni umfazi kamfowabo. Naka-ke lamanyala engikhuluma ngawo uthola ukuthi phakathi kwalomuzi mhlamba azikho insizwa mhlambe zikhona bese kusuka umuntu angaphandle athi ufuna ukuzongena umakoti oganile lekhaya. Webafowethu amanyala lawo akusona isintu leso. Amanyala lawo asiyeke ukukhuluma amanyala bese siwenza isintu. Amanyala lawo okuwukuthi kuzosuka indoda yangaphandle ithi izoletha inkomo lekhaya nembuzi ngoba ifuna ukuzongena umakoti oganile lekhaya. Akusona isintu leso. Noma lawo manyala ningawanabukelisa ngokuthi nithathe leyo nkomo nembuzi nifune kubukeke sengathi kuyisinto. Akusona isintu, kwamanyala. Ayenziwe into efana naleyo. Leyo nto iwumkhuba wabantu laba bathanda ukuphambanisa izinto nalabantu laba bathanda ukwenza amanyala. Akusona isintu leso. Uyabona bafowethu kubalekile ukuthi izinto sizikhulume ziyiqiniso ukuze sizokwazi ukuthi siphile. Ngoba uma izinto sozikhuluma ziba manga sizinabukelise ngeke isintu sethu sihambe kahle. Awukwazi ukuthi uzongena umfazi ogane kwesinye isibongo engesona sakho ngoba nakuthi uzoya nembuzi nenkomo bahambe baye kokufaka ayenzeki into efana naleyo. Iyamanyala leyo nto. Umuntu ongenayo umfowabo kaleyo nsizwa edlulile uyena ongena umakoti wayo ngoba basuke bona beyisibongo esisodwa. Uma kungenzeka kutholakala ingane kulomakoti esemngenile umfowabo, le ngane lezi zizobizwa egameni likamfowabo ngasekho. Ingane lezi ezizotholakala zizoba ngaphansi kwalomsamo walekhaya ngoba umfowabo lodlulile okade eganwe lomakoti. Lomakoti uganele ekhaya njengoba nje ezongenwa umfowabo kwenzela ukuthi amanyala phakathi kwekhaya angenzeki. Maphi lawo manyala? Awokuthi lona wesifazana angagcine sephumela ngaphandle esezongcolisa umuzi walekhaya, esezongcolisa ithongo lalekhaya. Uma ke manje sizothatha umuntu wangaphandle sithi sizomfaka la ngenkomo, simfakela ukuthi azokwenza amanyala, le ngane lezi ezizotholakala la phakathi kwekhaya azuba amalongwe ngoba zizoba amalongwe lezo ngane ngoba zitholakala kumuntu wangaphandle. Kanti inhloso yokungena kwakuyini? Ngoba inhloso nqangi yokungena wesifazana osedlulelwe indoda eganile kwakuwukuthi kungatholakala ingane zamalongwe phakathi kwekhaya. Ingane zizophikwa umsamo lekhaya. Naye enye into futhi ekubalekile ukuthi siyilungise abantu abayikhulumayo okuwukuthi uma umfazi eganile phakathi komuzi yabe sishona indoda, mayishona indoda wabe sephuma lo wesifazana wathola enye indoda wathola abantwana bese kuthiwe lezo ngane azithole kwenye indoda yangaphandle yezale ekhaya leganele khona. Amampunge futhi lawo asingathathi izinto ezamanyala bese sizibize ngesintu. Ingane amampunge ukuthi ingane ezezinkomo kodwa ingane ezesende. Angiphinde lento. Ingane akuzona zenkomo. Akusho ukuthi ngoba naku umuntu wesifazana uganele ekhaya umesenze amanyala phakathi kwalekhaya waphuma wahamba wayokha imfino bese kuthiwe le ngane azozithola kade yokha imfino yezale ekhaya. Ayikho leyo nto. Ingane ezesende. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesidwe wo. Siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kandaba. Hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga.